Isonto mina noSamke engisebenza naye sine deadline ngakusasa Monday. So we are working hard sizama ukuthi siuqede umsebenzi. Ake bakwethu uSamkena angitshele athi intombazane I am so proud to be in your team. Indlela owenza ngayo empilweni uyangimotivate, uyangitshengisa ukuthi nami I can be something. Bafethu nami sengiyajabula umuntu akhuluma amagama amnandi kanje ngami. Ngicela ukuntshela ukuthi uSamkena athi yena uperforma better if ephuza alcohol. Sho ukuthi useyaphuza uyabhema lana. Mangabe bhema ubhemela endlini ugwayi wakhona uphafuza uzwa ebusweni bami. Ungitshela ukuthi ukuphuma kuzomwestela isikhathi ngcona bhemele lendlini. Bafethu ngivelane nginyuke ngiye phezulu upstairs ngiyozama ukuthi ngicalm down because mina ugwayi angujwayele uza ebusweni bami uyangi-affecta emsebenzini. Ngibuye bafethu ngibuya kahle ngesisoka ngimtshela ukuthi Samke ngicela ukuthi uhambe uyobhemela eminyango because mina ugwayi uyangi-affecta uyangidelayisa emsebenzini. USamke ke sana avelane nje athi qhip khowe aleye back athi ufuna muphi umsebenzi ngoba umsebenzi mina uzobuqhubeka muphi umsebenzi ngoba mina umsebenzi ngudilithile. Ngithi ngiya-check-a ngempela ekhompyutheni umsebenzi uSamke udelethile ngempela ngisukume ngime ngenyawo. Samke I know ukuthi lena enye yama-pranks wakho uyangidlalisa. Ngicela unginikeze la osave khona umsebenzi i-backup lo isave khona so that siqhubeke sisebenze because even iminute elilodwa esilichithayo isikhathi siyahamba. Na ushilo wathi awingisho ngobhema iminyango because ubalekela ukuthi isikhathi siyahamba. USamke asukume ame ngeinyawo. Athi ngiqinisile mangabe ngithi umsebenzi awusekho. Uyabona nami sengiqala ukucasuka ke manje sengiyacasuka because isikhathi siyahamba. Umsebenzi awusekho kusho uSamke ngudilithile umsebenzi because ngikhathele mina ukuphushana nabantu abafana nawe ukuthi niyaphakanyiswa niswe ema position aphezulu thina siyafuqa ngomsebenzi siphusha umsebenzi siphushelanini. Uyabona njengoba uboss ethe akube i-teamwork but okusalayo at the end of the day uwena umuntu ozokhushulwa epositionini. So lalela ke sisi awuyi kuleyo big position, awuyi kuleyo promotion because I deleted everything. Usho lo muntu lo uchilled. Ngithi mina lalela Samke ukuthi wena upronyotha ungakubeki kumina it's because of your lazy character. You are very very lazy emsebenzini. You don't show iboss ipositivity. Nje uhlezi ucomplaina awusebenzi kanzima uhleza wehla wenyuka emsebenzini. So sisungagxeki mina ngokungapronyotha kwakho zigxeke wena ukuthi awukho serious nempilo. Hoya kwabe ngithelile uwavelane waphoseka kumina uSamkena. Hayibona ngumuntu engiphusha umuntu wangiphusha angazi ukuthi mina uSamke amandla mangaka wewathatha pho wangisacaza phansi wangivuthuza phansi nami ngasukuma ngasho phezulu kwakhe nami ngamdudula. Hayiba kwathi bese ngicikekile ukuthi after such a very long time ngisebenzela lo msebenzi for weeks umuntu azowudelisa njengeminute ngisanyukile ngiye upstairs ngicela ukutshela bese kubungqomo nami sengimxhimfa ngezibhakela sengimxhimfisa nje ukuthi ngidiniwe usengidinile. Hayibo ngicela ukuntshela umuntu avelana athule Jess Maria ma into engizoyithini le umuntu avelana ashone kanjalo. Guess what ke ukuthwala kwami izandla ekhanda kungisizanga ngalutho because amaphoyisa afika nje angibopha. Ngisejele ke manje sengiyakhala bafethu ukuthi mhlambe if angibanga selfish ngifuna leya position ye promotion ngaba ngikho kulesimo lesengikusona inkosi yami if angivumelanga ienga yangicontroller ngabulala umuntu yo bakwethu like I was in such a very painful place. Lapho ke ngiphumeke ngebail ekuphumeni kwami ngebail ngicela ukuntshela ukuthi bengi up and down ngena wonke amasonto ngithandaza bafethu ngikhala kwaze kwasha ngisho nezwi. Phela mina bengibona ukuthi lelicala leli lizongigojela because usine uyena umuntu owalimala kakhulu mina anginawo ngisho nomyocu emzimbeni wami ngangine bruise nje encane ngenkathi engishaye phansi kwangenje nje kuthiwa i self defense. Ayiba kwethu ngisathanda kanjalo ngena ngiphuma amasonto kube khona umfundisi ongibonayo ngikhalela la emasontweni. Lo mfundisi angitshela ukuthi uyabona lenkinga lo nayo ngingakusiza kuyona. Inkosi yami incenga kwakuwumama le mfundisi kodwa sengithi yes papa ngicela ungisize. Izwi liphelile bafethu ngihambe ngithandaze ngithi umkhuleko kuphela ongangikhipha kulento because mina I'm not going to jail. Ake lo mfundisi angitshela ukuthi lalela ke ntombazane kunama sacrifices nawe ekuzomela ukuthi uwenze ukuze ngikusize uzuphume kuyona yonke lenyakanyaka. Ngithi inkosi yami ayikho sacrifice edlula ukuyohlala ejele ayikho sacrifice engeke ngenza. I'm willing to do anything papa, I'm willing to do anything.
Athi umfundisi kumina ngine-assignment yokuqala yokuthi ngimoshe injabulo yenye ikhaphuli. Ngimoshe enye injabulo, I don't need to kill them. Ngifuna nje ukuthi igama labo lingcole libe limbi. Iba kwethu leyo couple leyo ekhuluma ngayo kwakuyikhaphuli ejabulile, ikhaphuli ehappy, unkosikazi nendoda bayasebenza, indoda ine profession, umfazi ubusy wenza ama event, yabona, basebenza kahle enkonzweni, baphezulu, babaphathi besonto, bathenjiwe nje, bahamba ngokukholwa impilo yabo is so dedicated to uNkulunkulu. Nabantwana babo uyababona ukuthi nabo bahamba einyathelweni zabazali babo, nabo bayakholwa labo bantwana. Athi lo mfundisi nginesikhathi esincane, nginesikhathi very limited. Isikhathi sami sokuthi ngivele enkantolo futhi uzozama ukuthi asithende ashifte. Kodwa I will need to do le task iqala ukuthi ngimoshe eimpilweni zabantu. Once ngamosha kokuqala, icase izobekwa on hold, izobekwa nje on pause. Mase ngimosho kwesibili, icase izovela ninyamalale ingabusaba kwabantu khona kwasanhlobo. So the trick is ukuthi ngimoshe le couple ibe igama labo libe limbi, mase ngenza utask number 2. Task number 2 iwona ozokwenza ukuthi icala livelane lisulwe lingabe lisaba khona, angabe saba khona ngisho nama records ukuthi icala like laba khona. Yabona bafethu, mangabe usesimweni la usu desperate khona, ngisho umuntu engafika athi iphuza uparaffin, uzofika uphuza uparaffin. Nami ngase ngikuloso simo ke. Cabanga kuthiwa destroyer impilo yomunye umuntu ukuze nawe ube right. Umfundisi akutshela ukuthi kugitshelwa komunye ukuze uphumelele. So nawe in order for you ukuthi lecala liphele, kuzomela ukuthi ugibele komunye umosha impilo yomunye. Ayiba kwethu ngihambeke manje angitshela ukuthi ama-funds akhona nanoma yini, even if ngidinga i-advice yokuthi kumoshwa kanjani, i-advice ikhona. Ngihambeke bakwethu nginaso iskill mina se-PR, yabo, sorry, iskill se-investigate anginaso. Ngizame ukubheka ukungcola kwalabazalwane laba, ngimbheke umama, ngiyibheke indoda. Ayiba kwethu ngithola ukuthi i-record labo li-clean. Abanangcola labantu, they are so clean, abanazo nje izinto ezisegameni labo ezimoshayo. Ake shukuthi sengixakekile ke manje ukuthi azikho izinto ezingcolile egameni labo, ngizolingcolisa kanjani igama labo? What exactly am I going to expose la? Ngibuyele kulomfundisi ngithi yazi labantu sengibaseshile, ayikho nje into engaya public nabo engangcolisa igama labo. Athi lo mfundisi, listen, if into umuntu igama lingangcolile uyalingcolisa phela. If u-debt awukho, you bring debt kuloyo muntu. Ake bakwethu ngibuyele emuva ke ngiyocabanga ukuthi ngingakwenza kanjani ungcolisa kwegama labo. Umfazi wenza ama-events empilweni yakhe. Ngi-arrange engathi there is this big company efuna ukuhosta i-event e-stadium kanjani, kwasha kwacima kuzobe kwenziwa ukuthi kukanje ya. Umfazi abe excited asho ukuthi akaza yenze i-gig at this big. Angenzele i-quotation ke. Ngibuye kwi-quotation sikhuluma nge-email njalo ngim-advise ngisho ukuthi this quotation I understand ukuthi awukaze uphulaphe such a big gig, kodwa kushoda lokhu naloku, you need to cover this cost and this cost and this and that. Nababantu nginabantu bami ngizocela ukuthi bakusize ukuze iproject ihambe kahle, ihambe smooth, because ngeke ube uJack of all trades. Bakhona nabo abantu abaspecializeayo onganabo. Ayumfazi athi ke I am game, approve abhale a big quotation including labantu, angisendele yona, ngi-emailele yona. Ake sekunjalo ngimsendele i-contract, ayisayine. After sayinile i-contract ngimtshela ukuthi okay, ama-deposit asezongena in your account, wena kumele ukwenze kuzomela ukuthi ukhokhele labantu engikunikeze bona, so that bazofika bazoqhubeka niqale ngokupreparela i-project. Angempela kwenzekale njalo, ayisana i-contract, imali ngimkhokhele yonke imali. Ngimkhokhela, akakhokhelwa yimina phela, ukhokhelwa ilo yamfundisi wasenkonzweni. Imali akhokhelwe izizumbula ama-millions, akhokhelwa ama-millions. Masena lama-million awathumele back kulama accounts lawa anikezwe bona ukuthi labantu laba ibona abazokwenza leyo project, bazokwenza lo msebenzi.
Ake unkosikazi ujabulile ubonga uNkulunkulu for this event because even though bekangakholwa ukuthi yonke lento le illegit, but mangabe sebona sekukhokhelwe imali kwafakwa imali ezinkulu kwakhokhwa ama deposit yonke into yenzakala useya appreciate. Ngibuye ke manje nge-email sengicommunicate nomama uMruti, ngicommunicate nawo unkosikazi ngithi yazi actually kune problem encane. Ibosi yethu igulele umntwana wayo, umntwana ugulela ukufa, iyazama ukumnyisa phesheya ukuthi athole usizo olungcono, so iboss will be going overseas. So kodwa ngeke izikwazi ukuthi lento le kube ngathi ayikwazanga ukuyenza le project lena ayenzakalanga le project. So sicela ukuthi upost as if iproject yenzakalile, sizokunikeza izithombe ezisetshenziwe kubonakala ukuthi iproject yenzakalile na uzobe ukhona lapha ezithombeni. In fact, you don't need to return any money. We can sign a contract yokuthi umsebenzi usuwenzakalile, yabo sibonga sibhale nencwadi yokubonga sisho ukuthi umsebenzi you pulled umsebenzi ngendlela eright, uposte kungabonakala ukuthi umsebenzi awenzakalanga because uboss manje akekho at the right space. Ugijimela ukuthi umntwana wakho uyagula futhi angeke asakwazi ukuthi kwenzakale le project. Ake limshayeke umama uMruti uva lokho ukuthi imali useyisebenzisile ngemali kwakuyiprofit yakhe useze wathenga ngisho nemoto entsha yabona uget out of my F car, uthenge uget out of my car because efuna ukuthi ngosuku le event yabona izinto zibe right, waza nomasela ngisho nesticker senkampani yakhe kuleyo moto. Understand? Abona uma mfundisi uthi okay sengisebenzisile imali le ithombe lezi mase ngiyiposte ngizoluza ini. Athi uma mfundisi angeni isend le ithombe kumina ngiyibona ukuthi legit kangakanani, angekubonakala ukuthi ithombe ezisetshenziwe ngini na. Angempela izithombe zifike kumama umfundisi bamsendele ne poster yokuthi asho ukuthi i-event isazokwenzeka kuyothi ngosuku le event mase post izithombe ukuthi i-event yenzakalile. Angempela kumama umfundisi enze kanjalo ngisho istadium besesibhukiwe nani kwasekuthiwa invite only. Ngicela ukuntshela usoma umfundisi enze kanjalo ngempela ngosuku le event a day after I post ithombe athi it was beautiful, I'm so grateful, thank you Lord, thank you Jesus, it was beautiful. Achaza ukuthi yonke into ihambe kahle. Abantu ba congratulate ku social media ku comment section, we knew ukuthi you can pull this mama umfundisi, mama uMruti, you such a good inspiration, motivator nje uyasiqoquzela ukuthi yonke into ipossible. Kwiqiqi umama uMruti usebona igama lakhe liyatrenda on social media, liyatrenda online, liyatrenda emaphepheni, liyatrenda ngisho na ku-TV. Kuthiwa ubusy ukwi-money laundering nama events awenzayo, it's fake events, ama events asuke engenziwanga sokuyithombe ze-AI ukwi-money laundering ukuze kubonakale ngathi wenza ama events amakhulu kanti money laundering imali yama-drugs amakhulu, the drugs sharks. Kuze kushiwo ku-TV kuthiwa ngeke akhishwe amagama lo ma-drug sharks because umuntu obanjwe esephutheni umama umfundisi. Kube isiphithiphithi sangempela, kube isiphithiphithi umama umfundisi igama lakhe li up and down, likhulunywa everywhere ukuthi what a wrong mama uMruti, what is gebengu mama uMruti. Abantu benza ama memes ngayo isigebengu mama uMruti. Uyawazi ke ama influencer nama gossip ama blogs, ama blogs amnephula mama uMruti na social media uyapostwa left right and center. Sesiyothemba bani for mama uMruti ibona igebengu zokuqina, ikhokho zokuqina. Lapho ke angisatholakali ngisho nasema-emailini umama uMruti email yami akasenayo because ngamthumelela nje ivirus eyamosha yonke into esekhompyutheni yakhe nasefonini nakuma-emails wakhe yamosha yonke into, kwabe ngathi asikazi sikhuluma, asikazi sicommunicate. Luckily umama uMruti ama-emails usawulo muntu ophila isidala une-correspondence file, ama-emails uyawaprinta awabeke kwi-correspondence file yakhe. Usewaprintile wathi nje mangabe yisa lo ma-email kwathiwa la ma-emails akana trace, this is corruption, uzenzele lento le uyitypeile na ngokwakhe.
Ngicela ukuntshela ukuthi igama lamaMa Mruti limoshakale kuthiwa uya-investigatewa nani nani, we-understand, limoshakale kanjalo igama lamaMa Mruti. Ake lapho mina ngithole into ethi enkantolo ngihambe ngifike icala lami lekuya enkantolo, ngifike enkantolo kuthiwa icala lizobekwa on hold, ubufakazi obugcwele bokuthi ngabulala lo muntu abukho, lizobekwa on hold, abaseshi babuyele emuva bahambe bayophanda. Ake bakwethu sengiphakamisa iglasi nalomfundisi athi uyiphase ngamalengiso itask yakho yokuqala. Usuzoba no task number 2 na-ke manje. Okuwona-ke ozokwenza ukuthi leli cala njengoba kuthiwa kuyo-investigatewa licinywe kuthiwa alikho kwasanhlobo. Ake ngithema ngabe ngenza upart number 2, sengenza uplan 2 wokuthi-ke ngizophunyuka-ke manje ogibeni lenkemba. Ngicela ukuntshela ukuthi mina ngangitshela ukuthi ngiphunyukile kanti ngisebenzela uSathane uqobo lwakhe, ubhizi usebenzisana mina, sengisicashalala sakhe, ngibhizi ngiphansi phezulu kwaze kwafika esikhathini la sengithi no, ngikhathele mina ukuba isimoshasi sokuthi ngiyathunywa kuthiwa hamba uyomosha impilo zabantu. Kwamele ukuthi ngihambe ngiyoyinikela, ngijezele izono zami, ngijezele amacala ami. Guess what-ke icala enkantolo latshengisa ukuthi uSma akabulawanga ukushawa, wevele esestejini la kunento nje etriphile la engqondweni, iyona leyavela neyacima amaplagi. Isigwebo engasithola ngathola esincane isigwebo for ukuthi ngam-assaulta uSma. Ngaphuma kanjalo-ke eceleni. Cabanga sengisebenze ngayenza amanyundululi, ngamosha impilo zabantu, Nkosi yami. Emva kwaloko-ke ngahamba ngayofakaza futhi ngokuthi umama Mfundisi imali laundering le akayenzanga. It was all planned, it was all staged. Mengiyofakaza-ke kwathiwa icala lakhe lichithiwe, likhishiwe kanjalo enkantolo. Guess what-ke ukuthi after that ngathola umsebenzi futhi o-related kulento le bekade ngiyenza, ngathola le position engangiyilwela before yonke lesaga kaSma iqale. Ngizosibeka lapho-ke isitori sethu okwanamhlanje. Buzz SA to all social media platforms, iyolala ibonene ey'torini ey'landelayo. Buzz SA, siyanithanda kakhulu.